Ngiyanibingelela. Ngizwa kufika nje ukuthi ngiyixoxele ngokubuka indlela abantu emhlabeni abadelela ngakhona. Abantu bayayidelela abantu. Yazi abantu abamthandi umuntu olungile. Uma ulungile, khohlwa abantu abakufuni. Kubeka eceleni ukuthi wonke umuntu uthi uye olungile. Kubeka eceleni lokho. Kodwa umuntu olungile kusho abantu bathi ulungile usibanibani. Abamfuni-ke abantu umuntu onjalo. Ngifuna ukuthini kini bazalwane? Uyazi sichitha isikhathi esiningi empilweni sizwela abantu abehlelwa izinto ezibuhlungu simdabukele. Uthothi kunalo mama nje ohlushwa zingane. Ohlushwa zingane ake ngithi uhlushwa umakoti wakwakhe. Noma uhlushwa zingane zakhe. Uthothi naye esaseyintombi wayehlupha. Esaseyintombi efika emzini ezogana wenza izinto eziwumbhedo. Wenza izinto eziwumbhedo engahambelani nenqubo yobukoti. Waphila ubusha. Ikakhulukazi abantu lawo maphutha bawenza esathandana nendoda esebenzayo. Uthothi indoda yakhe iyasebenza akazi ukuthi endleleni indoda yakhe isazoxoshwa efemini kusazobheda kube njani kuvela inkinga kube njani kube njani. Yes, aqala abe uyena afanele afunde inhlonipho afunde intobeko. Kanti usaqhosha yena waqhoshela odadewabo bentombi waqhoshela abashana waqhoshela obani waqhoshela iy'ngane zabafowabo waqhoshela abafowabo kumfice noma ngayiphi indlela. Uyabona? Mase kumficile sekufanele simzwele. Usefonela emareyidweni ubika iy'nkinga abhekene nazo. Sekufanele kusukume thina simzwele. Kanti kubuye induku imvelo alikho icala elingathethwa. Imvelo ibuyisa induku. Uyazi kufana nani? Ukubone abantu abashayela iy'moto. Uthola ukuthi uzodlula echibini lamanzi asemgwaqeni. Kunabantu abahamba ngaphandle komgwaqo eceleni, ahamba afika ashaya amanzi, abathela abantu bengamenze lutho. Bengamenze nje lutho, engabazi nokubaza avele abathele. Ngamanzi. Aqeda ahleke ahambe. Emhlabeni alikho icala elingathethwa, alikho icala elingathethwa emhlabeni. Aqeda ahleke ahambe.